ngoba nabantu kade nihamba nabo naye uvusi emalini kudliwa imali yakhe bayasho ukuthi umuntu one-information nolwazi uwena. Okungangokuba nize nasuka wena futhi wena kade ufuna i-apartment njengoba uthi wena uhlala Overport. Lento ukuthi uhlale Rest wena last year awukazi ukuhlala Rest, ubuhlala lapha elokuze e-Overport ngemali kavusi nokuhlala futhi uvusa kuyona nanomuntu ekuthiwa ubeba nesikhathi esiningi nawe yena ubumfuqa lelo kuze eChesterfield. Hayi sorry mina nje lokho kwasenhloko ngisho ngabuza noma ubani ubuze nabo labo ubani labo mina bengihlala Rest unangomuntu oberenda khona mina nje ngiyazi nje lonke. Sisuvusa uyasho nje ukuthi imali beyidla nawe. Ubeyidla nami kanjani wami uvusa umphiki ukuthi Okay. imali indaba yemali ko-600,000 ngiyazi ke lo. Alright-ke sisi wami, into ofuna siyenze awuyazi imali. Imali ngiyazi but Okay. uvusi Nkosi yami ngokucabanga bengimvakashele Okay, ngihlale Rest. okay, sisi wami. Imali ukuthi kade sidla kanjani hayi uyena umuntu obethenga. Alright, okay, sisi ngiyakuzwa. Sesibukele kusasa kahle kahle bebefisa umndeni wavusi ubufisa ukubopha wena since ama-transaction emali evela under egameni lakho. Qiniso lelo nje bebantade befuna ukubopha wena. Sanibonani, igama lami nguNonhle waNdlovu, ngihamba nobhuti wami uVusi. Sibhalele Union TV sicela usizo lokufuniswa uSne ohlala ngakoMaran Hill owayethandana naye ubhuti wami. Ubhuti wami esaphunyelwe yimali besicela uSne asisize. Ubhuti wami akasekho right nasemqondweni. Sicela asisize bekukhona imali eyasala ngoba uVusi kwakunethembiso ayizenzile. Ukuthembisa ukuthi wayezowakha umuzi kama enzele noma umsebenzi. Kodwa ke imali uVusi asibange sambona isiphumile. Sisacela ufuniswa uSne ukuthiwa imali wayisebenzisa naye. Siyabonga. Yabona bafowethu ibhlungu lento ukuthi uthola ukuthi uzofike ungenelwe imali. Mawungenelwe imali ukhohlwe imuva lakho, ukhohlwe ikini, ukhohlwe izethembiso owazenza zokuthi mhlanga right yokwakha umuzi wakithi, mhlanga right ngiyokwenza izinto akwabazali bami okwakufanele bazenze. Ukubukeke ngoba namhlanje uVusi Ndlovu owaphunyelwa uRafu imali kaProvident Fund othe suka wavele wagijimisa amantombazane. Sicabanga ngoba le mali sikhuluma ngo-600,000 wagijimisa amantombazane. Njengamanje umqondo wakhe ngokusho komndeni bathi usuphazamisekile. Kodwa ke na umndeni wakhe sizowuthatha manje naye uVusi sihambe naye ngoba le mali hayi ukuthi wayimosha nje wayidla namantombazane. Kunentombazane ekuthiwa uSne la kuvela khona phela ke ama-transaction kwi-bank statement kaVusi lo sekhubazekile. Ama-transaction kutransfera imali kwi-account yakhe okungangokuba bathe bafisa ngisho ukuthi bemfake enkantolo ngenxa ukuthi ke manje kubukeka isimo somfana ongasakwazi ukusurvive nokuphila asebegcina besebenzisa imali zabo ukumlapha. Kodwa ke angazi noma uSne somthola yini but ke ake sinikele khona yimi uwe idatha lakho ake ngithi nje danko. Go. Njani sisi? Hayi saphila. Ungasondela ngigama lami. Igama lami nguMalandela wesisi. Ngicabanga ukuthi ikhona kwa uSileko Dlahlahlo umuntu esumfunayo kodwa yamazi. Okay. Abithi uwena uSne right. Yeah. Ngihamba nobhuti wakaNdlovu mase kuba usisi wakho uNonhle. Konje kodwa
Okay, uvusi uyamazi, right? Yebo, ngiyamazi. Uyamazi uvusi. Umazela kuphi? Umazela kuphi uvusi? Umazela Overport. Chesterville. Chesterville ngiyabanga. Mina ngihlala eRes. Awukazi ube eseChesterville, awuma eChesterville awukazi umbona beside kwase Overport. Hey sesikuningi njoba sihamba nje nefamily yakho abangasho ukuthi umndeni wakhe kuningi angazi ucela usifake ngaphakathi. Ngoba ngisho nje ukuthi bekubona ngathi ngiqale ngifona noma nenze something because manje uma uyabuya emsebenzini Hayi, namakhamera. Yabona nje makuthi noma ukhuyeza singajabulela nalokho ngoba kwabona ukuthi umuntu omdala somfica mhlawumbe bezosisiza singangena. Maswazi usephetha into zokuhlala noma so akunankinga. Cha, kufuneka ngizonika into yokuhlala. Cha siswami ngiyakuzwa okwama wakho kodwa njengamanje udaba esihamba ngalo njengoba ubuza ukuthi uvusi uyamazini awuthi nje uvusi ngamsithi njengoba ngibuza ukuthi uvusi uyamazini ngibuzisa ukuthi kukhona into amchazele yona usisi wakhe emayelana nemali engango 600,000 eyayikade kuyimali kavusi kulezi zinto zorafu-ke but angifuna ukuqinisekisa kakhulu kwemali ngifika yayo kodwa kuma-proof of payment ngibonile imali ethi ayicishe kuyimali efana naleyo so into eyenzakalayo la usisi wakhe njengobela ulandelela udaba lemali kamfowabo ngoba kahle kahle njengoba yayisingenile kuyena kwase kuyimali yasekhaya so la kunento ekuthintayo-ke mfethu engingathanda ukuthi mhlawumbe uyiphike futhi engingathanda ukuthi kube nenkulumo engesiyiqiniso ozonginikeza wona njengamanje kodaba lale mali ngoba akusiyinto encane kungaboshwa ngisho abantu. Last year siswami uvusi kunemali eyamukelelayo unyaka oqala Mhlawumbe futhi. kwakuyini imali leyo Imali yangena ngo-March. manje okay kubantu-ke uvusi kade ehamba nabo eChesterville waze watholakala e-Overport kuthiwa umuntu obekade eyintombi yakhe ngaleso sikhathi wena ingakho-ke sila kuwena njengamanje. Hayibo usombali bona indaba yombali mina ngikwaze ngombali mina ngikwazi ngisho ukubona yazi ukuthi ngihlala eRes Mina ngazi wazi mina Into engicina kakhulu ukuthi uvusi wayethe uzolungisa umuzi kaMangi imali. Kuyaba nakho-ke esebuye njengoba umbona nje isenje ayisekho imali umuzi awulungisiwe umesho ukuthi imali wayidlala ngayo. Hayibo vusi kodwa ngicela ukuchazela kabanzi ukuthi sizihlanganise kanjani. Yes. Mina ngihlala eRes ngiyafuna duty ngiyi-secondary student so angifuna ukuphika. I do have friends eChesterville but uvusi ngahlangana naye eChesterville nami angimazi ukuthi waphi angimazi nje angimazi indaba yemali futhi usuka kakhulu indaba yemali angiyazi ngiyaqala nanokuzwa nje le indaba yo-600,000 iyangixaka-ke nayo sithi imali wayidlala noma kutheni futhi nini sahlala naye emqashweni la
Hayibo, wohlala nami. Ngoba wena nje wonke umuntu waseChesterville owaziyo nje ukuthi wena nje unemali. Wena ukhipha imali wenza yonke into. Manje yonke into isibeka nami. Hayibo hlwela. Imake ukuthi enye into la le ndoda ngeke ngahlala nayo akuyona indoda yathi ikwazi ukukhuluma ngazo ukuthi ushawa yinjani manje. Sisila into lalela imake ufuna ukuchazela lento. Into ekanje wena kunabangani bakho obangani bakho baseChesterville. Kunabangani bakho baseChesterville. Sixhumanile futhi nabo. Yabona njengoba sila angeke ngize ukumention ukuthi ubani umuntu oshilo ukuthi wena umuntu wala eMarangeni njengoba sila. Angifuni ukumenshina oyedwa abangani bakho osinikeze i-direction yokuthi sizifike la. Akuyona lento esisebenzisile ukuthi kube nzima ukuthi sokutrace sokuthola. Futhi ekuthuseni kwethu asisho ukuthi isigebengu kuphela, sifuna ukuthi confirmeke indaba yalimali. Ngoba nabantu okade nihamba nabo naye uvusi emalini kudliwe imali yakhe bayasho ukuthi umuntu one-information nolwazi uwena. Okungangokuba nize nasuka wena futhi wena kade ufuna i-apartment yoba uthi wena uhlala Overport. Lento ukuthi uhlale rest wena last year awukazi ukuhlala rest. Ubuhlala lapha elokuze e-Overport ngemali kavusi. Nokuhlala futhi uvusa kuyona nanomuntu ekuthiwa ubeba nesikhathi esiningi nawe. Yena ubumfuqa lelo kuze eChesterville. Hayi sorry bro. Mina nje lokho kwasenhloko ngisho ngabuza noma ubani ukuze nabo labo mbali labo mina behlala rest. Unami umuntu oberenda khona mina nje ngiyazi nje lokho. Sisuvusa uyasho nje ukuthi imali beyidla nawe. Ubeyidla nami kanjani wami mina uvusa ngiphika ukuthi ngiyazi. Okay. Imali indaba yemali o600,000 ngiyazi ke lokho. Alright ke siswami into ofuna siyenze awuyazi imali. Imali ngiyazi. But Okay. uvusa inkosi yami ngokuqongamanga bengimvakashele over. Okay ke siswami. Imali ukuthi kade sidla kanjani? Hayi uyena umuntu obethenga. Alright okay sisi ngiyakuzwa. Ngicela ukubuza ukuthi uma singa print bank statement angeke ngisafika ama details akho we bank statement yebhank ebesebenzisa ukufuza. Ngiyayibuza futhi lento kwesibili. Angifuni lento siyenze ngoba meke sayenza ngayithola lento ikhona. Lokho sizokubanga futhi kuzokwenza ukuthi lento singayishiyeli la siqhubeke phambili. Angeke siwathola ama details akho ku bank statement kavusi. Hayi phela ngizowathola amayoda nje haya ngibona nje imali eningi. Le mali enisho nje mina ngiyazi. Uvusi kumele abuze ombali ngoba kombali abantu Okay sis. Alright. Even iphini. Alright okay. Awuyazi. Ngiyazi. Kodwa ama details akho ebhenki lakho akhepithe kwa usebenza ukhepithe. Amabhenki ekhepithe kwakho kodwa khona ama transfer enziwa kwi banking cellphone kavusi akhona right akho. Iyiphi ke lo ngayazi le owe transfer wena na level ingena kwi account yakho akuyona yini imali le. Hayi kwakuyimali kodwa phela ngani ngayithathela wayengipha wayena wayenginika. Mina nami ngangengiqina. Imali ayikho lento engizoyenza. Wena banaki umuntu ekupha njengoba kuvela ama payment o 10,000 o 15 o 8 o 9 kuke transfer even ngathatha inyangene eyodwa wena lo mali uyaphiwa yonke lo mali wena. Awena sasiyiphuza naye phela kodwa even futhi. Maniphuza nakanamlomo yini wapha uyena wayengifakela imali ethi ikhadi soshiya ngapha anginikile ukhuza ikhadi lakhe. No ngicela yabona manje ngicela ungangeni kakhulu endaweni navuso uvuze kunesimo akusona nje ngamanje esingekho right. Inkinga phela kodwa manje ngisoloko ukubuza mina naye kumele umbuze ngoba phela uyena wena nesibhamu lalela sizathu nothinta kanjani lento. Bengisafuna ukubuza mangiqala inkulumo yami uthinta wena ngama banking details akho akhomba ukuthi imali ibitransferela kwi-app yakho. Uthinta kanjalo siswami. Indaba yabangani bakho bonke abanye angeke ngize ngiyifake bona kakhulu ngoba abekho abanye abantu abavelayo ngaphandle kwabo.
nendawo abekade uswapha kuzona futhi ngeke ngiyifake indawo kuswapha kuzona ngoba angeke ngazi ukuthi uyena Vusi noweswapha. Mina ngikhuluma ngomuntu ekunama-payments enzekayo from ibhenki likaVusi to ibhenki lakho. Vusi wena wathula manje usakwazi ukukhuluma Ngithe uVusi unenkinga nayo njengamanje ngeke ngize ngiyichaze kumakhamera. Unenkinga yani ngoba phela vele ngabe uyakhuluma nawe uyasho ukuthi yini inkinga yakhe. Ngoba phela uyena umuntu owayengifakela imali ethi mama sohamba sendaweni ukuthi nami ngangeke ngiyokhuzaneke. Ngoba phela bakumele ngenze njani? Umuntu uma efuna ukuthengelisa nami ngithi akumele ngenze kanti semhlabeni la ayiphela usenjani manje? Oh, yebo phela ngihlangana okwakhe lokho mina ngihlangana uma imali yakhe manje umuntu bekuphi imali wena sesungayinqaba ungathi uma ethi ndinawo 10,000 ngayinqaba ungathi thatha kodwa imali 10,000 angufuni Uthi ulichaza lento. Yeah. Uyayibona yini inkinga ususifake kuyona? Uyambona uVusi akasekho right emqondweni. Siyahamba izangoma, siyahamba kuyavela ukuthi uVusi unenkinga. Njengomona nje edabukisa uVusi akasenamali, akasenalutho uVusi. Ngoba wena uyaphika, awufuni ukuvuma imali yakhe. Ukuthi uVusi uyidla naye la benidla khona. And okubuhlungu into evelayo mesihambile sohlola noVusi kuyavela ukuthi uVusi wayethembisile ekhaya ukuthi uzoba umuzi ngama enze umsebenzi wama umbuyisa konke lokho uVusi akazange azakwenze usawumuntu nje manje umbonayo ukuthi uyiphuphele ngenxa yazo lezi nkinga ukuthi nadla imali. Angithi uyabona-ke sine ukuthi ezinye izinto niyazenza ngomngane nabangani kodwa uthole ukuthi lezo zinto nina nibone ukuthi zijule kangakanani ekuthenini lento eniyenza izoba namuphi umphumela. Uyaloza udaba abaluchazayo ukuphazamiseka komuntu emqondweni eshawa izinto zomsamo. ngiyezwa kodwa nje Ngoba wena sine enye into mina bathi uma bengibhalela bengichazela ngabona ukuthi umuntu osamncane ngathola funa nokuthi uyafunda eDBT. So nebufunda sesibukelele ikusasa kahle kahle bebefisa umndeni waVusi ubufisa ukubopha wena since ama-transaction emali evela under igama lakho. Qiniso lelo nje bebayantade befuna ukubopha wena. Ngoba bengichazile nje ukuthi ngiyingane ngiyafunda ngihlala nomama futhi angifuni umama uficelile angazi kodwa nje indaba kaVusi Wena-ke angifuni ukuqamba amanga vele besithandana kodwa hhayi ukuthi bekuyinto eserious ngoba yinto ethe mina bengichazile ukuthi bengihlala eresi mina ihlala e-Overport erent. Bengiyukumvakashela and uma ngifika kuyena even ifoni benamafoni awu-2 bekhona ahamba nayo bese kuba khona ihlala endlini. Mina ngibengishela ngihlala endlini yonke into abeyenza la behamba khona because nami bekubuya hamba 3 days ingamazi ukuthi uyiphi. Ngithi ngiyafika ngiyambheka ngifica kukhiwe uma ngithi ngiyabuza kuma-stand wakhe kuthiwa kade wahamba. Ifoni le ngakwa-manager ukuthi ngifinyelele kuyona uma ngifika ngibona ama-transaction because mina bengazi ukuthi nguVusi bengazi ukuthi unemali bengazi nje because nabangani bami basethi Sitabeli bangitshela ukuthi nayi inyoni angidli imali. Nami-ke ngabona-ke uVusi wangishela bese ngamqoma-ke kwayinto ekanjalo-ke ukuthi uyangifakela imali mina ngihlangane nakubo bayazi kugcine sekwazi-ke kubo ukuthi usithandana nami. But kulokho nakhona bengingayona into engathi mhlawumbe bengingazi kahle ngayo ukuthi bayazi ukuthi siyathandana nje impela because uVusi ubenokuhamba nje kade ngichaza ukuthi ubenokuhamba engatholakali even bamina ngamthola efonini ngingazi nje ukuthi wenzakalani. Uma efika kumina afika sefika nemali efika mangitshengisa imali encane mhlawumbe ukuthi yakade ehambile khona kade esebenzisa o-40,000
angazi ukuthi ubebadla nobani kwenzakalani. Sisicela ukubuzana mina ukuthi uvusi uma suyidlile nayo imali awuboni ukuthi kubo mhlambe ukuthi khona into abayidlile noma uvusi khona ayishile kubo. Inkinga uvusi ngokumbona nje ngokusho nje nawe uthi umuntu othulayo ubethule uvusi bengimbuza ngithi vusi imali uyayifaka athi uyayifaka. So manje ngimfakela i-pressure athi into uyayenza manje nami bengekho benganayo i-control yokuthi ngiyicontrole yona because mina bengitshela ukuthi uyayifaka. Okay, kodwa-ke angazi mhlawumbe ngifuna ukucheck ukuthi esimeni wena uvusi kabhithana naye ube umuntu ade kulesi simo akusona yini noma mhlawumbe lokho okubonayo nakusha kuwo. Hayi lokho engikubonayo ngosha ufuna ukuqina amanga. So okusho ukuthi wena bese kuwumuntu vele okade ungasayikhathazi ngaye njengomuntu wena othi wakushela umqomo njengentombi yakhe. Bengasayikhathazi nje naye uvusi even kwanami ngisemkhiphile nje umqondweni uvusi because uvusi ubeqonya yonke indawo la eChesterville ngekho umuntu obengamazi even nala eflethini nje manje nje indaba yami novusi bese ngoba nje kwayena bese ngimiyekile bese ngimkhiphile nasekhanda ngoba nje indlela abeyiyona ubebathanda abantu besifazane ngisho ngathiwa ngikhona endlini ubefonela afone uvusi onyonyobe ngishengilela nyonyoba ngithi ngiyabona ngiyabapha uvusi ukuthi uvusi akatholi manje ayikho into ebengizoyenza bengenza ukukhona ukuthi uphume nje kuyena uvusi. Into ebuhlungu besisi awusazisho nozombheka uvusile noma engesenayo imali ufike njengoba ulandelela esanayo imali awusenzi kanjalo uvusi usehlele usewumthwalo wethu-ke manje ekubeni imali ayidla nawe. Hayi sisi ngiyaxolisa nje ngalokho kodwa nje endabeni yokuthi umthwalo wenu mina bengazi ukuthi uvusi yonke into ubeyiphethe under control because mina bengimbuza athi yonke into uyayenza. So manje nami-ke bengazi ukuthi unifake kuleso simo esikanjalo ngithanda ukuxolisa nje lokho nami bengazi nanokuthi-ke nami bengenze umngane because ngoba ngikuchazelile nje ngatshela wathiwa naye inyoni enyamasi nami ngashona khona ngoba enesifasi awumkhulu. Wesesikhathi mina ngicela ukubuza Sineke ngoba le nto ama-transaction akho le nto endala ngiyakudlula manje ayisekho nje imali ekhona kuwena ngoba phela ayiningi kakhulu imali ekuthiwa mayibalwa yatholakala ukuthi yagcina isendele kwi-akhawunti yakho ayisekho nje imali ekhona ngoba njengamanje umndeni uzozelahla kuwena nakhona uncingo umina wena kahle kahle bekufanele ube umuntu olandwa amaphoyisa. So mina umsebenzi wami ukuthi ngumcabangele omunye umuntu wakithi ngingafisi ukuthi ashabalele ikusasa lakhe njengoba ngilande ngifuna sizokhuluma umbuso nobuso sisi omuhle kabi nje nami angifisi futhi kube ukuthi usugcina uzithuka umuntu mhlawumbe oselokhu elandelelwa indaba zenkantolo nani nani akusekho nje khona-ke. Lukhulume sisi ngoba lowo mali uvusi namsiza kakhulu kabi esimeni ayikusona manje namsiza kabi uvusi lowo mali. And nosisi bazama indaba ukuthi alapheke nabo abathi abanayo imali so bayehlaba inyuka nabo ngaloko okuncane bakutholayo yini kongasitshela yona njengamanje. Hayi cha-ke uma uthi ayikho sesimali shuthi kulungile nami umndeni awudedele udlala indima yawo okade ufisa ukuyidlala. Anginjoba sila ikuphi la eseMaranini niseVoyini la ePinetown iphi inkantolo ePinetown ya okay no umndeni weLokhuzana awuqhubeke umndeni wakanjobo kaVusi uqhubeke nendlela yawo enkantolo ngoba mina okwami sengihlulekile ngoba uma uthi imali ayikho nami akukho engizokwenza umncane uyafunda usebenzi akukho nami engathi mhlawumbe uzame shuthi-ke abaqhubeke-ke bethathe-ke kwenkantolo udaba shuthi usoyiphendulela wena-ke enkantolo ukuthi imali ithini into yayo ama-transaction la benzeka kuzokwenzeka kanjani ngakuthi yazifaka sicela indlela.
yini uzoyikhuluma manje sithi ngoba wena uthi imali ayikho and sekubuze kaningi yayibona leyo nto. So umndeni ngawo ngithi mina ngokwami yabo mina abantu abasuke besebenza bekoleta abantu ngale ndlela ngiyaye ngomphoqelele ukuthi akabe nendlela mhlambe yokuthi le mali ikhokha kanjani. So ngila ngikhuluma nengane, ngikhuluma nomfundi, ayikho nje nami into engathi izami ngcono ukubona beqhubeke ngokwendlela yabo kade bethi bazokwenza ngayo. Ngiyacela bandla ngaqhubeki ngalokho. Iqhubeke ngayiphi sisi? Sakhuluma iqiniso bandla. Ikhona imali engiyifakile kwi-akhawunti yami engayifihla ngoba ngangenzela khona into engasho ukuthi mhlawumbe meliphuma iqiniso ekugcineni indaba kavusi. Ngoba ngangazi ukuthi ukhona unawo umndeni, because nami ngangena ngingazi ngoba kade ngichazile ukuthi ngangena ngingazi, nami ngatshela bathi nayinye ukuthi enyamasi so ngase ngashona khona. Ikhona imali encane engiyifihlile engakhona Mali 100,000. 100,000. Iqiniso lo nto kodwa ineyithemba lo nto. Hayi. Uyifihle lo mali ikuyi-account. Yebo, i-akhawunti yami Yizona unane-account yaka-FNB. Kodwa ingekho into engingazoyenza ngoba ngangazi ukuthi umndeni wakhe vele ekugcineni uzobuza mina, so ngayifihli. Uvusi kodwa bazothi ngino-Capitec no-FNB. So imali yakhe leyesele ika-FNB ngoba ngangazi ukuthi ekugcineni ngizoba senkingeni ngoba akekho umuntu wayengazi ukuthi uvusi siyathandana futhi ngihlala naye. As much as ngihlale e-race kodwa bakwazi ukuthi impilo yakhe ibuza mina. Hayi, okay, ekugcineni-ke asibonke wesine lonto ikhombisa ukukhula-ke ukuthi ey'mweni ey'fana nalezi ufunda isifundo. Njengamanje uwedwa, abangani bakho bonke abasekho. Futhi kule mali othi khona 100,000 lo ushoyo engazi ukuthi kodwa ngeke uzuqamba amanga phambi kwethu, phambi komndeni wakhe. Ngiyakubonga mina ukuthi khona okukhona. Ngingazi futhi nomndeni uzokwamukela yini lokho, ngeke ngisabakhulumela lokho, kodwa ngicabanga ukuthi kulokho okushoyo wena njengamanje ayikho futhi enye into ekufanele bayamukele ngaphandle kokuthi namukele lo mali mfana. Singayijabulela kakhulu ngoba ingasiza kakhulu uvusi ukuthi enze izinto ayethe uzozenza, iy'thembiso zakhe. Ngoba yabona nje masingakudalulela izinto ey'shaya uvusi manje singeke siyidalule la manje njengoba sikhuluma la on record, kodwa impilo yakhe ayihambi kahle, yabo. So-ke nje lokhu okuvezayo manje siyakujabulela. Ngicabanga ukuthi kuzonenzela kakhulu umehluko emndenini kaNdlovu Notho. Kuzokwenzeka kanjani-ke noma mhlampe off camera uzozama ukuthi le mali isendeke ize ngapha ngoba bengafisi ukuthi kube into esizothatha isikhathi njengamanje. Singakwazi ukuthi sihambe sesiyitholile. Ngesikwazi ukuthi hambe sengiyitholile ngamele ngiqale ngebhenki. Ngafana uqale ebhenki. Yebo. Hayi amabhenki phela akavalwa. Ngoba imoto ikhona emnyango singahamba nje sonke siye-Pinetown. Ikhona imoto ezokubuyisa futhi. Mhlawumbe nje into ongayenza uzama ukuthi ulunge uqoqe kahle izinto zakho bese-ke siyahamba-ke siya e-FNB njengoba ushilo ebridgini. Ngicabanga ukuthi kuphelele niyaneliseka eNotho. Yebo, siyabonga kakhulu ngemali layisevizile usisi izomsiza kakhulu uvusi. Siyabonga naku-Union TV isize kakhulu novusi ethola usizo naye. Okay, ungahamba sisulunga. Siwulinda le mnyango.